Usalele kade liyikhethile igumgedlela inkosi enkulu ukubhombela isitimela samampondo. Baba mkhulu phakade, amen. Yebo, impela lo nkulunkulu uwunkulunkulu ongaqondakali ngoba ungathi uyacuphana yena uma umbheka njengoba ucetshwayo ekulo lonke lolu talatiya nje na. Kungenxa yaleza ntombi zikaNkulunkulu amakhosazana phela awathathile wawaganisa ngenkani wakuganisela amachegu kanye nezinkubela zempi ase enqaba wasekhipha umyalelo ukuthi awabulawa. Esinye sezijeziso zakhe nezono azenzileyo njengoba sekufa nabantu abaningi kangaka. Kanti naye uShaka waba nawo amaphutha amaningi enza ukuthi naye agcine uNkulunkulu emyekelele waze wabulawa ngabafowabo esibayeni. Njengalo leli alenza ngalesi sikhathi ethathwe uthando olukhulu lesibhamu eqala nokusibona. Lapho phela kwakubhizi kuhlolwa lesi sibhamu sekuphume bonke abantu ababeyizakhamizi behlezi khona lapho esigodlweni. Lapho athi khona kuleli ngisi akuhlolwe kahle lento ukuthi ngempela isikhali esinamandla. Kwathathwa inkomo kwaphuma nesinedolo kuzobukwa phela lesi sibhamu. Waguqa umfana wengisi edubula inkomo wayishaya inkomo yaguqa phansi inkomo yafa. Wabona uShaka ukuthi lento inabo ubungozi kodwa akethembi ngoba yena unezinsizwa zakhe azethembile lapha eziyizingcwele. Wayesecabanga ukuthi ngabe yiphi ingcwele yakhe ayethembile kakhulu kunazo zonke. Waye walithola iqhawe lakhe okuthiwa umphangalala wakasibili okuyena abheja ngaye. Wathi noma ngabe lento ibulele inkomo ngibonile kodwa iqhawe lami leli ngilethembe kakhulu ngeke izibulale le nduku yamagwala. Nangempela wathathwa umphangalala wabekwa phakathi. Waseguqa umfana ukuba kale umphangalala amshaye ngenhlamvu amtshinge phansi. Wamshaya ngenhlamvu yokuqala kodwa ayizange ingene kumphangalala leyo nhlamvu yamgeja. Waphinda futhi umfana omlungu wathi uyazama ngenye inhlamvu yesibili ayizange futhi imshaye umphangalala. Kwenzeka konke lokhu kukhona wonke umuntu nomndeni wakhe wonke, izingane, amadodana, amakhosikazi, unina nabazukulu bakhona lapha babukela uyise wabo ozobulawa ngale nduku yamagwala esibulale inkomo phambi kwabo. Lazama lizamile lelingisi ukudubula umphangalala lehluleka kodwa kwaze kwathi ngenhlamvu yokugcina yayamkora umphangalala yamshaya wathi voshololo waphela khona lapho. Lokho kwaba inxeba elikhulu kubantu bakwaSibiya. Kwaba isililo kuphela kubo ngoba phela uyise usefile ubulayiswe yiyo inkosi lena idlala ngayo imenza umhlatshelo wayo nalabangani bayo abangabelungu. Khona kulukhuni ukuba inkosi ngoba uma wenza nje iphutha elilodwa uNkulunkulu uyakujezisa ephinde futhi abulale nabo abantu bakho laba wenza nabo le migilingwane. Nakuba lona iBhayibheli leli liney'nsumansumane ezinye ezingelona iqiniso kodwa zikhona ezinye izindijana eziliqiniso njengayo indaba yakhe uDavide lona naye wayeyiqhawe elikhulu likaNkulunkulu kodwa uNkulunkulu wona ngento eyodwa kuye. uNkulunkulu wambekela umfazi womuntu wabe eseyamhalela. Kwaba yiso isono sakhe leso ukulala nomfazi womuntu phezu komsebenzi omkhulu ayesewenzele uNkulunkulu. Njengoba naye ucetshwayo lona esekulo futhi naye lolu talatiya ngoba phela wabulala umamncane wakhe kanye nomfowabo. Esike sakhuluma ngayo kule ndaba. Nampa abelungu sebefikile badilikile emkhunjini beza lapha KwaZulu ngqo. Bahlome bayizingovolo, amahhashi, izinqola, izibhamu. Babhodla umlilo wodwa phela ekuqaleni uZulu babemthathe kancane. Ingakho bebengafikanga nalesi sibhamu esiwumshini oyishintshayo. Wathi ekuzwa lokho ucetshwayo ukuthi amabutho amangisi alokhu esondela kancane kancane. Awukake wonke phela uZulu kusukela othukela ngasolwandle kuphuphuka njalo ngeshowe kuze kuyofika phezulu entabeni zokhahlamba. Bayawuzungeza. Bafuna ukuzoqotha imbokodo nesisekelo abahlangana nako nje bakushaya bakutshinge phansi. Babheke ngqo esigodlweni senkosi ondini. Waphinde futhi ucetshwayo wakhuluma nalo futhi ibutho leli lamamboza
leli okuyilona nasekuqaleni elimphikisile laze laphikisa noNdunankulu. Phela leli butho lamamboza laligcwele bona abantwana laba basendlunkulu. UCetshwayo lana wayephakamisa indaba yokuthi abavele bacele uMalofu ngoba ebona isimo sokuthi kade besazikhotha amanxeba, kumanje nje njoba sekuqale lenyanga kaNtulikazi sebebuyile futhi abelungu. Kuphele izinyanga eziyisihlanu kuphela sebelaqathatha. Ethi-ke uCetshwayo akhangiswe izinkomo okungenani, ucelwe uxolo kuthelelwane amanzi. Kodwa lowo mbono wakhe uCetshwayo waphikiswa futhi yiwo amabutho lawa athi siyakhona, lezo nkomo komele yihlatshwe zisikwa amanye amahawu futhi othi ufuna ukuxolisa ngazo emangisini. Sithi thina ngeke. Leyo nto yiyo kanye lena phela eyayicasula yena uMnyamana kaNgqengelele lona yokuba kulokhu kulalelwa lamabutho okuyiwona angathi amosha uhlelo lwethu. Njengoba ekuqaleni phela empini yasesandlwana egcine engalwanga yena uMnyamana kaNgqengelele nganxa yaso lesi simo salezi insizwa zamamboza ezinenkani ezingafuni ukulalela imbono yakhe. Njengoba kugcine kubekwe yena phela uMavumengwane naye utshingwayo kaMaholo. Kulokhu-ke sekunzima kakhulu manje njengoba amangisi lawa esezungeza uZulu wonke, naye uNgqengelele lona ungena phakathi manje. Sekufanele ukuthi akhethe ukuthi uhamba namangisi noma usaqhubeka noZulu, yize imibono yakhe bengayilaleli. Phela uMnyamana nesizwe sakhe sakaButhelezi babe phezulu lena ehlobani, lapho lamangisi nakhona ayesetheleka khona. Inkosi uCetshwayo yawukhipha umyalelo ukuthi wena Mnyamana hlasela, ushaye uphinde uvimbe wona phela lamangisi. Kwamphoqa lokho uMnyamana kaNgqengelele ukuthi ayiphake impi, kodwa manje eyiphaka nje engahlelile kahle futhi enentukuthelo ngoba ebona ukuthi uzobulalisa isizwe, ngoba amangisi lawa ahlome kakhulu ayezingovolo. Futhi njengoba wayekadeshile ukuthi awukwazi ukulwa nabantu ongabazi ukuthi bangaki nalapho abasuka khona. Phela uMnyamana kaNgqengelele akukho phela ayesezokwenza njengoba ayihlala kule ndawo yasehlobane. Wayefana naso isizwe sakaNgobese njengoba sona sasibekwe enquthu ukuze sigade isigodlo sesilu. Kwakuyiwo umsebenzi walezi zizwe ukuthi zigade lena emngceleni izintaba zokhahlamba ukuthi maqhamuka amangisi ngapha bevimbe. Sekuyiso-ke isikhathi sokuthi-ke naso isizwe sakaButhelezi senze lo msebenzi. Wayiphaka kanjalo uMnyamana kaNgqengelele impi ebona ukuthi uzobabulalisa abantu bakubo, kodwa kwakungasekho ayizokwenza. Athi ayazama lawo mabutho ashawa kalula phela ngoba phela ukhona umshini oyishintshayo, uyadla umdlampisi. Kwalala uyaca yasondela impi. Nangapha ngakoshowe nakoginga indlovu ayizibekile phansi impi. Ukhona futhi omunye umdlampisi ogudla ngakhona lapho. Uyasha umshini oyishintshayo, iyasondela impi. Wayizwa leyo ndaba yokusondela kwempi ngasesigodlweni uNdube kaManqondo Magwaza owayehamba nebutho uMxhapho. Baye baphuthuma ngakhona ukuthi begijime bevimbe impi. Wathi nje ngakho efika lapho ethi uzovimba yona impi wadla umdlampisi. Kuthiwa yamshaya inhlamvu yanqamula imbambo yayophuma ngayo. Kodwa noma kunjalo sasinda isilwane somhlolo phela ngoba sasizalwa yiwo amaqhawe oManqondo noMabhulubhenze owayiqhawe elikhulu lakhe uShaka. Kwabonakala lapho ukuthi isimo sesisibi kakhulu. Izinhloli nezimpunga ezindala zakhuluma naso isilo Cetshwayo ukuthi ndaba ezitha sibona sengathi isigodlo kasisaphephile, kumele sikuthathe siyokuthukusa kwenye indawo. Kwavunyelwana kwaqhutshekwa nokuthi kwenziwe izinhlelo zokuthi kugudluzwe isilo esigodlweni ngoba impi isisondele kakhulu. Asemaningi amathuba ukuthi ingene lenkosi yabo abafuna ukuzoyifaka ngenkani kulelizwe kuze bedle umnotho wethu. Yaguqa lapho ekumgedlela mzukulu wamafutha omkhofu uTuwintombi lesoka phakade ami.